Siyagijima bakhwele umnandi baseKZN. Ngilalela umhlabelelo kamoya ngoba kunensuku sike sibe siyalalela manje silalela nentembelelo manje sibekeze. Amen. Sikhulu simoyo. Manje labakhwele basinyane nje. Sinonkonzo kasomandla. Ozosiza before sizonikela. Kunenkonzo ezodlula yomnikelo. Hallelujah. Sinele kaNkulunkulu la ubaba uMahlangu okhanda lapha kwaNdebele bayibonga inkosi. Manje ke uzosiza ngale nkonzo ngoba abanye banikela mara ba understand. Abanye sinomqondo semasontweni don't understand ukuthi impilo ngokuqebisa amadoda esingawazi. Kodwa manje ngoba sisekhipha uNkulunkulu sizovuka ingqondo ukuthi why sinikela amabazalwane. Ukholo wanikela walandelwa wanikela. Amen. Manje ngiceke inkosi sizohlabelela umhlabelelo opholile egameni likaJesu besineke inkosi iyaqondo sizala ngaphambili makabonge uJesu. Akari mutimu
bazalwane ukuthi umuntu yonke bayenzawo uNkulunkulu ayibona na yonke umuntu bayenzawo uNkulunkulu ayazi na. Leviticus 19 verse 9. Nxa nivuna isivuno sezwela kini, awuyi kuvuna ngokupheleleyo emagumbini ensimu yakho, ungakhothozi umkhothozo wesivuno sakho. 10. Awuyi kukhothoza isivini sakho, ungakuthi izithelo zesivini ezivuthulukileyo, wozishiyela abampofu nabafokazi. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen basa. Amen bayeni. Nani sibasa. Ashini nitshwaye. Usithola basithi imithetho kungwe. Mina sehloko sisithi mina uyakhetshwa. Umuntu bazalwane makabelekawo. Umuntu uyabeleka. Umuntu ufana nomuntu ovunayo. Usifana nomuntu wavuna. Isitrubele wasivuna. Isitrubele sivuna. Asivuni wonke. Akavuni kamuka. Ngoba nokuthi akuvele emasimini. Ngoba ngisho masimu. Uniselwa yizulu. Inishaja kipula. Kunalokho imfihlakalo lapho. Kunalekala phishwa yethi. Ukuthi kunabantu abazokulandela. Kunalema thanda ngokunathe. Babuluje. Babuluje. Bafundisa abantu ukuthi awazi amabuluje. Bayena benzela ngosabuluje. Abantu abaningi bakhulisa amabuluje. Abantu babantu ubuluje baba. Ukhulisa amazambana. Ukhulile amazambana. Ebe ukuthi isitrubele kahle ukudlula. Isitrubele sikatofika. Umama agijime ngemva. Meyakithi bekamra. Azume ehlabathini. Afika asibuluje. Ukuthi ukhona ukuthi uphile. Ukhona ukuphila. Amen basa. Amen bayeni. Umkholo uhola. Mukhona okhona. Ngoba uthi kukwenza. Zonke zofetha ukudidika. Amabhajelo wenzako. Ibhajethi etholidila. Ojeko wabhadelako. Jende wabaphatela. Zinkolo yokuhamba ngazo. Ulethe isipilakato. Kanti nyama kufanele ucabange. Nalentshofetha ukulinda. Ukuthi abafanele mvuthuze bona. Basanele ukulikibulisha. Kunabantu ekufanele ngibashiyele. Nalibathatha ukubashiyela. Babeletha amasimu. Bebe nikitha mashimumo. Angiletha umzekeliso. Yakise siswanju. Amen bazalwane. Amen bayeni. Umuntu bazalwane. Muthi bayena. Umnikela isipheje. Unikela asikhabelele. Akwenzela umzekeliso. Awudilele umhlaba. Nawe uma ulandela umuntu. Oshifa kumlatela muntu. Ugogo omdala. Kuzokuba buhulu. Uphethe ukalisa inyama lapha. Ukhwela ulichina mamona. Akakalisa inyama le. Akalisha na mamona. Babeyiphisa nengane esikalini. Washala phishana kaka usikale. Ithi 25 rand. 25 rand. Ukuthi uyiphungule mntwana. Awayo sokuthi wona wona. Uyayiphungula. Ayifukuza. Ithi 17 rand. 17 rand. Ukuthi umntwana uyiphungula phungule. Wona ke fukuza Sasa fukuza. ngifuna lapha kona 9 rand. Wona ke nyaka Lawa kumhlaba. esikalini ngaka. Wona yesikale. Wena ngemuva. Wena latela kamra. Uzobetha ama-200 force. Utoya ikwetheleka fa. Uzobetha ama-120 tank food. 120 tax. Uzobetha ama-Smith 150. Utoya speed 150. Ngoba ufunile. Kama kana kuwini. Mara ithuba le. Mara ekinazo. Wena unasitubele. Makasitube. Mara naso isitubele. Sama sisi tubele sa. uNkulunkulu wenza ujogo. Mujibulile Ukuthi kakhulu. ufikisane nalo muntu. Unesala nomuntu. Unebushara emfikeni. Unaliphusha. Ngilelo malanga. Akana nalichathi. Velo. Akutholele wo. Gogo. Alikuku. Ibeke. Ini yekuku. Sesi. Sesi. Fakele neyiphisi yakho. Ulokele ngophisina. Fakele neyimvoso yakho. Ulokele ngopholosonyana. Ithi nayithi 70 rand. Ayi 70 rand. Uthi gogo uzokhamba nawe TV. Olukuthi nosipela wena kuthini? Mafika lapha umbhadelele. Ofika bona ukuphathele. Bayakukala abantu. Bathi bawulele. Ngoba abantu abayithi into efana nale. Ubani bathi mtho. Abanayo imfihlakalo nje. Abana yaphila. Ugogo uyokuqala. Okuwokubona. Athi ubani mntwanami. Ubeka bawona. Uthi gogo entekele kwakutsho next. Ugokusazi Ngoba isithi. ngiyakholwa. Yeba ngiyathumela. Nikelo uthi fila the religion. Sawulifila. Into yalini. Umnikelo uveza inkomo. Unyela kutshaletha tumela. Khuluma
Mochu 7:8. 7:8. 1 Corinthians 3 Verse 2. indlela yokulandela abafundisi verse 2 nganiphuzisa ubisi anganipha ukudla okuqinileyo ngokuba bengakaqini yebo nakalokhu anikaqini ngokuba niseyibo abenyama ngokuba uma kusekhona phakathi kwenu umhawu nokuphikisana anisibo abenyama. It says Bible 7:8. Njalo-ke notshalayo kalutho noniselayo kalutho kodwa uNkulunkulu okhulisayo otshalayo noniselayo bakuye kepha yilo naloyo uyakwamukeliswa owakhe umvuzo ngokomsebenzi wakhe. Yes. Bazalwane, Aye. ibona abazalwane ababizela. Le ba bona ba ile ba ba jile mo. Bathi isidala